uJesu Kristu inkosi. Ntombi zonke ezulu abangangazi, umama Ntombi zonke ezulu omphambukweni. Mphathi wohlelo ngizocela ukuxolisa nje kakhulu. Ngiyazi ukuthi uthe for abantu lokho sengikwenza, ngiyazi ukuthi kuphambene nentando kaNkulunkulu, wafanele isihloniphe ukuthi uNkulunkulu uthini. Ngiyaxolisa nje kakhulu. Angazi umphathi wohlelo yangivula ukuthi ngiqhubeke. Ngiyabonga mphathi wohlelo, angifakazi bazalwane bengela ufakazi. Kodwa nje ngithindwa amazwi kaMama uMabasa ngisahlezi lapha phansi. Bazalwane, angifuni ukuphosisa lento ibisenhlizweni yami, nami ngiya eKatlehong. Ngiyaxolisa ngosama ngisabingelelanga. Ngixolisa kakhulu bazalwane. Ngibingelela ubaba uJali. Ngibingelela obaba bambonke, ngibingelela omama, izintombi, abancane babekhona. Ngibingelela ibandla lonke likaKristu kwelihle igama lenkosi uJesu Kristu. Ngiphinde ngisho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Sizojwayela bazalwane, ngixolela kakhulu ukubingelela ngisakholwa. Ngibone isimangaliso bazalwane, lokhu abathi ukubambana nothando kungithobise kakhulu. Kungithobise ngendlela emangalisayo. Ngibonile bazalwane ninothando, ninomoya wokubambana, ninobunye. Yazi nje yonke into ubona ukuthi hayi abantwana bakaNkulunkulu ubaba uyalifundisa leli ivangeli likhona la entabeni yendlu kaJehova. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngizothi nje impela mayiqhubeke lento inhle kakhulu, iunity eninayo, uthando. Yazi nje spirit work, yonke into eniyenzayo. Yazi nami nalabantu engihamba nabo, yazi ngazibona nje sengilingana nabo. Yazi kwaphela ukuthi ngogogo ngazizwa nje, yazi sengilingana nabo. Uthando bebenginika lona phakathi endlini kaNkulunkulu. Abazalwane nje kuyinto nje ngizodlulisa nje bazalwane lo ngiyaleza ukuthi hayi uthando ninalo, ukubambana into eyodwa. Sengathi lo moya uNkulunkulu angawuqhuba phakathi kwenu. uJesu Kristu inkosi.